Tubamre. Babhali bamasango. Wo ndate masango. Bathi benkosi. Tubamre. Babhali bamasango. Otana mandate Libavumelana. Sarembe. Bamasango. Sarembe. Libavumelana. Sarembe. Ukuthula. Umani bamasango. Wali sarendate. Libavumelana. Sarembe. Lizothi inkosi Jesu Kristu. Sitemrena Jesu. Ukuthula bamasango. Baba inkosi Jesu Kristu. Wamrena Jesu Kristu. Iphila bamasango. Wephela ndate masango. Iphila ngesikrentathu. Wephela matata masango. Egabeni likaBamasango. Bitona ndate masango. uNkulunkulu Ndimwonda ke. uNkulunkulu Ndodana. Ngumle mura. uNkulunkulu Mangcwele. Ndimomoya Bonke uhambe. abaphezulu bamasango. Wephela ndate Ukuthula masango. bamasango. Ukuthula babenalo. uNkulunkulu kaBamasango lameana. Ndimanda desa Azasisize. Arthus. Yazi lezinto abazinjena. Atsiba tulo ntsetse. Esidelelwa abantu. Wetelwa ke batho. Izona nesibusiso. Uzana ndilo fa. Izona nokhiye. Nalele silotho. Ukuthula bamasango. Hey bathi benkosi. Yebathu bamrena. Angani ukuze baba Mfukenge. Oh, abandate emfukeni. Baba Mfukenge. Le mama machwayo. Bafinyelele kwistep esiphezulu. Bafikele stepe sikawuthini. Kumele abanye babathandazisa ngokuthi babathuke. Baba rwake. Abaze mina ngizwa yini. Abana ukwa na. Kumele abanye babathuke. Sansa baba rwake. Abanye bathi bayinto engelutho. Abantu banjesilitho. Abanye bathi sigezwe ngayo yini esigezwe ngomfukenge. Ore kinye sika uhlwa ndate emfukeni. Ngoba uNkulunkulu ukuze agibele sesinye istep. Ngoba mugibela ngenhla